Molweni ake nginibingelele kuzona zonke izinkalo. Igama lami nguVusi bafowethu. Namhlanje ke sila kwi channel yethu enkulu ehamba phambili. Siyabonga kakhulu abantu ke abasubscribeayo ke nabantu nje abalandela le channel njengoba kunabantu abahlukahlukene abafikayo la bashare izitori. Namhlanje ke sinenye ke insizwa la bafowethu. Le nsizwa izofika la izo-introduce ukuthi ubani wakwabani, iphinde futhi intshele ngokuboshwa kwayo, inichazele futhi namacala ewahambile namacala amgwebile wazoba sejele ngaphakathi. Siyacela ukuthi nimamukele nimlalelisise, nifunde lapha enifunda khona, ningiyazi nizomgxeka la nimgxeka khona, nimkhuthaze lapha enizomkhuthaza khona. Izonithatha inibeke ke lensizwa bafowethu ke odabeni lwayo ukuthi luhamba kanjani, ize ingene ejwele. Siyathemba ukuthi ke nizoyithokozela. Kuseyiyo leyo ndaba bafowethu. But kuhamba kanjani? Hayi ngiyaphila mfowethu, akungiboni inkinga mfowethu. Hayi mfowethu. Awuvela uhlala odabeni mfowethu utshela abantu ukuthi ubani wakabani. Mthozi Sidube lo bafethu osuka ngandaweni yase Richards Bay endaweni yaseMkhoma isigodi lapho ke engisuka khona. Ukhula kwami ke nje bafethu ngumntwana nje omncane besakhula ekhaya, ehlonipha abazali, yonke into ebeyenza kahle ekhaya, umzali ebona ikusasa ukuthi cha ingane yami izoba nekusasa eliqhakazile. Sakhula ke singabafana ke nje sonke esikhulu endaweni. Sazi ukuthi nje uma umfana uyakhula endaweni ulusa inkomo, udlala ibhola, uyobhukuda, kube mnandi kube nje ya. Shuthi ke wayo ukuthi impilo ke yahamba umuntu uyakhula ke, uyafunda ke nasezigamekweni behamba efunda ukuze ezenze emhlabeni. So la istory sami siqale ekuthenini ukufunda kwami isikole emabangeni aphansi. Ngeke ngafunda ke ezikoleni eziphansi koBhejane koHluma, ngaze ngawufika ku high school ngafunda nakhona. Ngase ngiba sesigamekweni sokuthi ngoba phela ngikhula mina ngumfana, ngiyabuka endaweni kwenzakala kunezinto engangizithanda nezinto engangayithandi. So mangikhula lana ngikhula ngihamba ngifunde istandard u8 bathi grade 10 esikhathini samanje. So mangikhula hambe ngiboshwe la ka standard 8, ngiqhubeke mangiboshwa ngihlale kancane ejele ngiphume ngize ngisiqede isikole sami lesi engangisifunda. Hambe kusho ukuthi ngoba phela into isegazini ke bafethu ayisuki. Ngagcine futhi sengifuna ukwazi okunye kwama experiences ngalento engathi izinto zami ebengizenza, shuthi ngihambe ngiyaboshwa nje bafethu, ngiyaboshwa ngapha nangapha left and right. So kuningi engikufundayo ngoba ngiboshwa nje kuze kufike esigabeni samanje ngoba ngingaka. Ngizomqalela lana ke bafethu ukuthi ukuboshwa kwami ngifunda isikole. Ngaboshwa ngangisehluma esikoleni ngifunda standard 8. Mangifunda standard 8 kusibe nabangani nje sihambe siyogebenga somewhere, sirobha isitolo lapha eCash Crusader seBay. Sibanjwe ke sesibanjwe esikoleni ke. La ngaqala khona ukuboshwa kwami ke ngoba nje ngize ngizoyikhuluma le ndaba namhlanje ukuthi kahle ijele bafethu limnandi libhlungu, liyaqeqesha, liphinde futhi likubuyisele emuva, liyakhulisa, liyaphinda futhi likwenza ube ingane. Ngakho konke lokho engikutshela khona ukuthi ukuzulalele namhlanje mlaleli ukuthi lento engizotshela yona namhlanje uyazi futhi ufunde kukhona. Kube khona ukuthatha, kube khona ongakuthatha. Thatha kuzokusiza uyeke ongeke uze kukusize. Sikhulile ke bafethu sibangaka sibadala nje sikhulile. Akukho okunye engingakusho ngaphandle ukuthi nje nginichazele udaba lami lokuthi cha la ngisuka khona ngisukaphi. Ngisuke ekuthenini ke bafethu mina la ngiboshwe ngimncane. Ngifunda ibanga eliphansi ngalendlela eyisimanga, ngizoboshelwa ihouse breaking yasisitolo esikhulu. Mangiboshwa la ngiboshwa nabangani bami abawu5 6 ngo-drive. Masifika lapha nedoksini insizwa ayikaze zize zingithanda ngoba ngangumuntu wayengawushaya umthetho, wayengazi lutho ngenombolo. So zazithi mazingibuka nje iningi zakhona zingibize ngalawo magama nalawo magama. Kwasho ukuthi nami ke ngilensizwe engathanda ukuhambelana phambili njengomchamo wasekuseni. Relaxa nje ngahlala kunensizwa nje anginede ngiyibuke nje ingishaye nje. Ngiyibuke ilihlangana amehlo ethi ngifunda umqondo ingishaye. Yabo ngenxa ukuthi phela inombolo mina angishayi ke. Ngabuka ukuthi lokhu ungayishaya inombolo kuzongifaka enkingeni ngoba shuthi njalo ngohamba ngishawe. Njalo ngonede ngaboshwa nje ngishawe. Hayi. Ngathi mangiphuma ke lana ke bafethu ngibuyele ekhaya ngoba abazali bami bawazi uku-afford ibail bangikhipha. Ngabasekhaya. Ngathi mangisekhaya ethi umama ngibuyisela esikoleni kwa standard 8 lapho. Wafika wathi usisho omkhulu nakafundisa amasela. Wayefundisa igebengu.
kwaphoqa ukuthi ngiphinde ngihlale phansi ke futhi manje ngingabe ngisaya esikoleni futhi ngiyaqhubeka ke lapho ngenza yini ubugebengu. Ayikho into engangophila ngayo ngoba nekati lalelezike ekhaya. Izingane lezi engangihlala nazo ekhaya zazincane zonke zingaphansi kwami zithembele kubhuti omdala. So kwaqhubeka ke bafethu kwayikho khona lokho kwenza ubugebengu ngapha nangapha umuntu etshontsha aphinda aboshwe aphume axolelwe inkosi enkantolo aboshwa sayiniswe lapha enkantolo yonke le nto le kwagcina wahamba bafethu ngase ngena emzimeni bokuthi angisawazi ke manje ukuyisupporta ngisho wanami ngiyimina nje ngiyingedwa yabo sengidlula nawo ukusupporta ngisho ingane yami engizalayo lapho kuyasho ukuthi cha isimo sekukubi kakhulu ngempela base ngase ngihamba ke bafethu cha nami ake ngithatha uhambo olokuthi ngempela ngenza izinto zenzeke phela njengendoda nangi nomfana uyakhala ngapha umama uyakhala ngapha umuntu akakhile ekhaya akho lutho nje nomama ubuya ephekela amanzi yabo kwakushube kakhulu ngathi hayi ngithatha uhambo ke sahamba nabanye abafethu ababili sathi siyangapha wendawo ethi useBreckenham so sebela khona social house breaking safike satshontsha kwatshontsha impela sakwenza konke futhi kwaphumelela nami ngaqala ke manje ngakwazi ukuthenga amaphampasi ngaqala nami ngafaka ibhulo khuzana impuphu ekhaya kwaqala impela washintsha ekhaya izinto za right nomama naye hayi wabona ukuthi indodana iyasebenza ngoba wayejwayele ungibona ekseni ngivuka ngihamba yabo ngibuza uyapi mfana ngithi mina hayi ngemsebenzini wathi sebona imali kumama wajabula ukuthi umfana usebenza kahle mfana nakho umfana uyavuka emsebenzini ubuya nezinto ekhaya ukuthi umfana usebenza kahle athi umama ayakazi kwakhula ke bafethu lobugebengu kwakhula lobugebengu oyimuntu waqhubeka impela nje lokho ebhizi ondla ekhaya ngemali yobugebengu endima ekhaya ngemali yobugebengu wahamba bafethu ngaphinde ngabasebhadini lokuboshwa ngathi ke mangiboshwa ngalelo suku lo lengaboshwa ngalo mangifike edokisini kwafike futhi kwenzeka into eyodwa futhi ehlezi yenzeka mhla namalanga uma ungayishaya inombolo bafike bangibulala abafana ngenduku bathi nobeqeda ukungibulala saphuma ke sabuyela emakhaya sathi masifike emakhaya ngafica umalume wayehlela phansi kwesihlahla ngamchazela umalume uthi malume kunendoda lana ibinedinga ngibuka nje malume nami ngiyibuke ivesane ngishaye ithi ngifuna ukuyifunda umqondo wegebengu ngibukela le ndoda le ivesane ngishaya ngeholista ebusweni ngizwe kuduma indlebe ithi twi wathi umalume hayi angoyeka ukubuka igebengu emehlweni yabo umalume ngangimazi yena ukuthi ayicha kuthiwa impela hayi umalume wami hayi uyinombolo ejele uyaphakamisa ejele yabo bethe yaphakamisa nami ngase ngithi ngiyakuyena phela ngithi hayi malume ufuna umalume angenza noma isisebenzi nami ngibe isisebenzi ngoba ukuze ngizokwazi phela ukuyivikela yabo futhi umalume angayinaki indaba yami umalume ukuthi hayi lo mfana lona wayesefuna ukuba isisebenzi manje indaba yabo hayi ngisuke lapho ngishiya kanjalo umalume ngiqhubeke nempilo yami ngiqhubeke ngiphile ekhaya nje impela qhubeke nokuzebela ke bafethu nokuyitshontshela ngigqedhe izinto zabelungu kumnandi kunje hayani nentombazane engangithandana nayo ngifaka imali emabeleni ingena stress mayiphethe imali nje nokwakumnandi yonke into nje ingazi kodwa ukuthi imali ithatha phi ke bafethu yabo qhubeka bafethu kuphilwe bafethu hayi hamba umuntu egcine manje engasahlala ekhaya esefuna amaphoyisa ke left and right yabo asikhetha ukusuka ekhaya ngawe ehlalele emgwaqeni athi mangihlala ke emgwaqeni bafethu ke ngagcine sengibizwa ngalento abathi iphara yabo leli gama elithi iphara ilona engalithola emgwaqeni ngoba ngangalazi mina ngangitshela ukuthi nje makuthiwa iphara kukhulunywa ngomuntu oaddicted kwezinye zezinto kanti kukhulunywa ngomuntu ohlala nje emgwaqeni akukhethile ukuthi usuku addicted kephi usuku kanjani kodwa nje umuntu ohlala emgwaqeni bathi iphara ngagcina nami sengiba kanjalo nami sengu street boy ngihlala emgwaqeni so icala kwasekuyinto engiyenza lapho nginganendaba ukuthi ngenze icala ngingasaboni ukuthi inhlobo necala ngingasamethi ngisho ukulimethi icala leli icala engilenzayo lizongithatha lingibekephi kwaya ngokuya ke bafethu sahamba sakwenye indawo kuthiwa iseStenga ngapha kwamaphumulo la ngihambe khona ngithi nami ngiyozama phela ukuthi ngikwazi ukuyiphilisa ngendlela izinto zami engifuna ukuzenza ngifika amaphumulo ngathola abangani abasha ngathola amajita amasha lapha amaphumulo afika ngitshela ukuthi hayi ndoda mawufuna ukuphila ke la philwa kanje hayi sengithatha amajita engifaka emzileni ngobuzwa kuthiwa nje sigada umzila
hayi cha nami ngafakwa emzileni wathiwa nami ngigada umzila hey kwaqhamuka elinye iSulumane liphuma ngaphakathi esitolo liphethe imali hayi imadlana elaliphethe imali la Sulumane liphethe liyoyifaka emotweni sibathathu lana ngathi mina hayi no madoda le mali sayithatha ingane zethu azondliwe emakhaya ngeke iSulumane liphathe imali emini kanje ngabonani ilanga libalele sashona khona ke namajitami ke ngangwathembile oyedwa wayephethe isibhamu 7.65 mm le sibheke kule iSulumane liphethe nanefoni iSulumane ifoni igama la kwakuyi Oppo enesivalo sealuminium ngemuva ngaba ukuthi afoni la ku 35,000 manganawo amanga sathi masifika lapha na wayelikhomba kumfana iSulumane lalithi don't kill me take all what you want lasho kanjalo sasiphuca uplastic logcwele imali wayeliphuca ifoni ufana ngathi mina ndoda shiya le foni hayi imali igcwele isikhwama sakho shiya ifoni ezusiza ngalutho wathi nayo le foni ibiza u35,000 esitole ngayidayisa le foni athola imali enzima sathi masihamba ke kanje sesiyongena khona indawo ukuthi sewalala wasala lapha ngasemathuneni sihamba siyisheni silandelana nje njengabangani abakade besebenza siphethe nemali sezwa ngenhlamvu nje amaSulumane esidubula ngenhlamvu ngemuva sabaleka sangena emathuneni wasala koyedwa babamshaya eqolo ngesibhamu bamshaya uthubullet eqolo wawaphansi kuleso sigameke wephansi mangithi ngiyambuka nami ngifuna ukumqula phela njengomfowethu ebengade nginaye emashini hayi walilandelisa amaSulumane ngenhlamvu ngamdedela ngahamba sahamba sashona komunye umhosha safike umhosha lo safihla le mali wathi lo mfethu lona hayi mthoko asambeni ke mfethu siyodayisa le foni sikhiphe le foni eduze kwethu ngoba iyona ukushisa ngathi mina ayikho inkinga mfethu yisaphi le foni wathena sendani kuthiwa Amade ngathi mina no lo muntu esimfunayo lo simshiye eShakaveli akekho kwaAmade njengamanje useShakaveli wathena hayi lo muntu kwaAmade asathi siphuma sithi la ngawaAmade egarage awu na amaSulumane agcwele igarage wonke aphethe ibhamu enkulu afuna thina la akusabaleki akusenzeki lutho bangishayisa ngemoto ngawaphansi ngathi bangaphansi thi ngiyavuka ngifuna ukubaleka ngikhonjwa ngesibhamu noma cala wami ngihamba naye wayebanjwa semthathu sasijikjele ebhuthini hey masifika la ebhuthini naye le ndoda besihamba naye igcwele ibhuthi isife ngisho ukufaka isaphili ngisho ukuphila njule ngibuke ngimvuse ngimthinte lo mjida hayi Vuyani kwenze njani Vuyana kakhulu hayi wasithathe basise kwenye indawo lamaSulumane ngicabanga ukuthi le ndawo isecretive ngalendlela esimanga ngoba angiphindanga ngayibona ngiyazi kodwa nje kwakuyindawo engaphansi nje mhlawumbe underground parking noma yini angiqondanga ukuthi kwayini alikho ke ithuluze la ngekho lapha bhuti omdala otongweni kwakukhona ngicabanga ukuthi i-drill i-grinder alikho ithuluze i-shed block kwakukhona ukuthi ungalenga ukwenze yonke into yabo sibekele kuthiwa hayi masiqedwa lana nje bazosiqoba labo bhaka lapha basifake phakathi esakeni bosinikele ingwe bangibuza nothi ngwaphi ke mina ngabatshela ukuthi hayi kusuka ngaya Richards Bay wathi hawo wena urathi kabi wena ngoba wena uthukela nehlobo zakhe ngizosheshe zikuhlangabeze nje mase siqabulile la ngoba babebeke yonke into ithuluzi lonke lapha ethi hayi bazosikhatha nje peace sijikjele esakeni siyophosela ingwenya noma siphosela ingulube into sebeyifuna ke labo bhuti laba babefuna isibhamu esasithathe kwi-security la kwa-Enforce eStenga baphinde futhi bafuna ifoni J21 esasithathe kwelinye iSulumane elaliyovula emall ekseni bathi bafuna lezo zinto basifaka lana ke base besibulele ngenduku besibaxa ngamakhebulu kagesi benza yonke into abayithanda ispanel wheeler yonke into nje babethanda ukushaya babeshaya noma ke elokho ebuzile ke kumSulumane ethi why you don't find a work mina lokho engibhizi ngisho into ngithi I'm sorry boss don't happen again lokho ngisho nje leso singisi leso nami ngoba kuthethe kuphela ngesingisi ngeke uthethe ngesingisi umZulu ngeke uthethe ngesingisi umZulu ngeke ngakulokho kusorry nje wona happen again boss yabo ayababuza ukuthi hayi madoda lesibhamu siphi ngale foni iphi nale mali le iphi madoda ngoba nale mali enithathile sayifuna hayi sathi uzama uqinisela ngoba phela sizigebengu thina sethi silibamba lishisa lipholele esandleni hayi kodwa ngalela la ngalibambekanga lashisa mfana wasekushube ngempela wangadlalwa lapha ngoba wayebhizi umSulumane exhume amajumper cable ebhetrini yemoto omunye ngaphakathi emotweni eyireva
ngoba ireva lo amakhebuli lawa ahlotshiwe phambili ulokhu eshaya nje emzimbeni umzimba umanzi kade sibhokudiswe emfuleni la simanzi into ngoba eshaya kunamathela ugesi waze washo umacala wamathi hayi I know the phone there by Shakavini nathi uzama isingisi phela isingisi lisi wathi hayi ifoni iseshakavini nesibhamu seshakavini kwabe ukuthi kusisiza wakhe lokho kusho wakhe lokho hayi wayesho yedwa lana kunalabo fethu laba abathanda ukuhamba lezi inkolo zamaSulumane thola umuntu umuntu omnyama yabona ahamba lezi inkolo zamaSulumane wathi I know uyakwazi na eShakavili kubo kaMseti lathi nesithi sikhona izinto ekhona khona hayi besathe bithi asambe sekaMseti bafike bangena kwenye car wash lapha eShakavili mabefika kule car wash bakhipha lo engibanjwe naye bangishiya nesidumbu ebhuthini ofana sihamba nawo uVuyane efile bakhipha lo yedwa bathi ahambe yokhomba ubo kaMseti meyokhomba ubo kaMseti lo bafika ke abafana basekhawashi beza kimi la ebhuthini bangibuza hawe Mthoko ndoda kwenze njani ngabatshela emadoda sivesa nesangenela amaSulumane sawarobha bathi nirobha amaSulumane engcono ngoba nirobha amaSulumane nirubhanga kumuntu omnyama yabo lonto le sizokwazi yini ukuthi sinisize manje uthini senze njani ngiyabona phela nami uthi lana mangathi labantu abangikhiphe ngibaleke la ngizobaleka kanjani oba inyawo ivuthiwe zishayiwe akubalekeki ibhuthi ivuliwe ngabe ngiyaphuma ngibaleke kodwa manje nxa uthi ngikhandiwe akubalekeki ayikho into engizoyenza ngathi mina abafonela amaphoyisa baso abafana bafonela amaphoyisa ke lapho ke lo esahambile bathi mabebuya lamaSulumane azothatha mina la emotweni ngoba phela athi ubhunu wenza ilima akakhombi la khona izinto lokho bayisa le nale lapho mina ngizokhuluma kangcono baza bazolanda mina emotweni nami bahamba bangiqula esibhekele ngabona ngeveni amaphoyisa iqhamuka lapha phesha angiwazi ke la amandla angangwathathaphi nami ngoba wangasahambi kodwa ngafusane ngabaleka ngolala phambi komgwaqo ngathi mina I'm tired futhi kill me if you want to kill me now sengibona amaphoyisa phela la ayeza na amaphoyisa azongisiza wafika ubaba wabheka ngemoto enkulu wayikhipha isibhamu esikhulu ubaba wathi kwenze njani ngathi mina abaphoyisa labantu bafuna ukusibulala bathi bafuna ukunibulala ngathi mina bafuna ukusibulala laba nenzeni ngathi mina abaphoyisa la sirobhena amaSulumane lapha isitolo sawo wakuthiwa iNewgate silapha esithengawanisana leso sitolo leso ngathi mina sirobhena amaphoyisa amaSulumane la Tswana marobhile manje uba uvula icala uba ungalivuli icala ngathi mina athi ngingabuza bona bobaba ngangithathwa amaphoyisa ayengifaka evenini ayithatha no-accuse wami ayimfaka evenini lo file phela ngizokutshela indaba yakho ukuthi iqhamuka kanjani ngoba thina siphose evenini eseyabuza amaphoyisa sayivulile iveni athi who's opening iKCM abuza abantu abuza lamaSulumane la livele leli Sulumane lekhehla lithi hayi lona elivula icase manje into elifunayo lona lifuna ama documentalo ayephakathi ko plastic kathi lihamba nemali lifuna nanemali yalo malisho kanjalo mina ngiphakamisa isandla ngithi cha danke ke thama ngilibele ukulimela bathini ke ngoVuyane ngobuvuyane esebhuthini lapha malume efile na wathi ufike khona umuntu ofile ngathi mina yebo khona umuntu ofile lapha ebhuthini thesa mnyakazisa akanyakazi bagcina nje ngokumdubula labafethu yabo masisho kanjalo lithini iSulumane lona alazi ukuthi ubulawa uba uVuyane thina siyasho kodwa sithi ubulawe yibo lithini iphoyisa lathi iphoyisa lelana umthetho masuka nje madoda lesidumbu salomuntu sesibuzwa kunina nini nisuke naye ekhaya kubona hamba naye sesibuzwa kunina shuthi nini nimbulela ngenxa uthi kuma ufika ayikhulumeli sekuyobonakala khona madoda selifika phambili ngoba na uVuyane wayese nguthi uyoganga shuthi isocial fair kephi emsebenzini walo sasuka lapho sihamba namaphoyisa safika lapha ehlathini ngakumaHawks semele sikhombele imali siboshiwe phela ngama-cable tight lana sibulewe ngendumbu amaphoyisa ayelokhu esicwilise emanzini ukuthi asikhombe ngobhozo ukuthi imali siyifihle ngaphi umuntu ayelokhu ekhomba nje ngomunwe nangobhozo ukuthi imali ifihlwa bayivundulula imali bayithola nama-document konke bakuthola saboshwa masiboshwa la besicharge sivuye ngakusasa senkantolo masifike enkantolo futhi inkosi enkantolo ayikho into engayikhuluma nathi silimele kanje abasithathe basise clinic basithathe ke ovenboy ngakusasa basise clinic masifike clinic sifike sibone udokotela lapha senzeke izinto nathi nodokotela sibuye semazingene epolice station qamuka iSulumane lesibili lithi iSulumane nawe labafana bangibambe emall ekseni ngemall
bathatha ifoni yami iJ21 eSamsung. Yibo laba bo2. Ayibuza amaphoyisa yibo laba. Ngane abafana baposhewe kanje wena uthi yibo laba ngane ethi hayi yibo laba uyasibona. Sibe sichargewa same time ke nathi. Sekunamacala amabili ke lama sekune-police robbery, sekune-robbery futhi. Ngakusasa kulesithathu sivuke senkantolo. Masifike enkantolo ifike ithi inkosi enkantolo, hayibo, nina ngilethela abantu engithe mina ngizobabona ngomsombuluko. Nase nibaletha ngolesithathu, labantu ade nginabo ngomsombuluko. Ngibalindele ngathi inkosi enkantolo ayikushaya ngo7 days. Ukuze ubuye. Yona isilindele ngalowa msombuluko isibona ngolesithathu. Isiyabuza ukuthi hawu nibaletheleni abantu la namhlanje na ngoba phela ngithe mina abaye eclinic mase bebuya ngomsombuluko. Hayi, baphenduleke laba abakhulu bethi hayi there is another case of worshipper. Kusho labantu abakhulu abagqoke lamajazi amnyama. Basho njalo bathi there is another case. Athi another case ithiwa yes. Athi what is the case? Basho bathi robbery. Hayi ivesana inkosi enkantolo idinwa ke yithi ke lapho ke manje ayisafuni lutho ngathi ivesana isishaya ngo3 months. Ithi asibuyele eDoksini losibona after 3 months. Indaba yangomsombuluko ayisasebenzi. Asatholi bail lapho ke, asatholi lutho lapho. Sesiyohlala nje eDoksini ngoba sisinamacala amaningi. Ngihlale ke eDoksini zaseStenga lo 3 months. Sengisahleli mhlawumbe u2 days ngapheli lo 3 months lo. Ufike iphoyisa lapha eStenga lifike lingibuze lithi ukhona uDube Mthokozisi la. Ngithi mina yebo ngikhona. Lingakhulumi futhi iphoyisa jike lihambe. Malihamba ke iphoyisa libuye silibuya nomphathwala. Malibuya nomphathwala besikhiphe sonke emaselini lapha eStenga. Babiza igama lendoda nga1 yonke indoda ingena phakathi. Bathe sebefika welami igama bathi Dube Mthokozisi ngathi wangibiza mawami. Wayethi mama lungile ngena phakathi ngangena phakathi. Ngithe ngisasemnyango nje waseDoksini. Wayethi mama hawu uye ke lo Dube Mthokozisi simfunayo. Wayesho lo baba wathi hayi uyena lo Dube Mthokozisi simfunayo. Engaqala futhi ngadideka manje ukuthi hayibo lamaphoyisa lawo nkosi yami angifunani kangaka kahle futhi sekunelinye icala futhi. Hayi ngene ngihlale ngaphakathi ke endlini ke ngirelax thekuswa ntambama lona leli phoyisa belingibiza. Ngibona ngalo lingilethela isinkwa, udrink, inyama nama-20 wagwayi. Lingibuza ukuthi ukhona nomfowethu owakwaba yiphoyisa noma uyiphoyisa ngithi mina hayi ekhaya hayi akekho umuntu oyiphoyisa ekhaya. Vele ke ekhaya wangeke lize libe khona nje iphoyisa ngoba sonke vele ngathi ubugebengu kwakusingene emakhanda. Hawo iphoyisa nje into engangayicabanga ukuthi ekhaya ikhona. Hayi ngakusasa ke sishayo ngedraft siye Westville. Mangifike Westville ngifonele ekhaya ngisho hayi cha phela ningeza abafethu mina ngikhuluma iqiniso la ningayitshela ukuthi siboshwe ifoni soke singenawo masiboshiwe. Siboshwa siphatha ngisho amafoni anzima kakhulu. Ifoni nawo ungeke uzuyiphathe ngisho semnyango. Ngeke uyiphathe ifoni ephathwa isiboshwe jede. Ngifonele ekhaya ngoba phela inamba yasekhaya efana nenamba yasendlini ngiyazi ngisho ngekhaya. Ngifonele ekhaya ngifonela umama. Mangimfonela umama athi umama hawu thina sazi ukuthi ufile. Hawu nazi ukuthi ngifile mama. Sazi ukuthi ufile thina sesilindele nje uAfbob la ukuthi usitshele ukuthi uyatholakala emakhazeni angakhona ngapho koStenga ngoba sezwa kuthiwa niqotshwa amaSulumane anifake esakeni ahamba onilahla. Hawu ngempela mama hayi mama ngiyaphila. Umama ethi hayi akakholwa ukuthi ngiyaphila ngimsendele isithombe sami. Hayi ngicela umunye umfethu waseMbumbulo lapha ngangisesi2 eWestville. Ngicela umunye umfethu abathi uNdaye. Ngithi Ndaye mfethu ngicela ungisiza la mfethu ngishutha. Ngifuna ukusendela isithombe uma ekhaya. Ngimtshela ukuthi ngiyaphila ekhaya phela kwazi ukuthi mina ngafa. Athi uNdaye usho kanje ngithi sure. Anginikeze ifoni uNdaye hayi ngishuthe ngendlela erathi ngisendele umama isithombe. Athi mama ngiyabona impela ukuthi uwena. Ngiyabona manje ugunde ngani pho ekhanda. Hayi mama sekumele ngigunde futhi senisithombe sakho ugundile. Biza umfana futhi angigunde umfana. Khona umfana weNdiya bathi uBrett. Wayeboshela imeda lo mfana bathi uBrett. Kube uyena ko sikhatha umshini wakhe ke angigunde. Phinde ngisendele ubamba isithombe ngigundile. Athi mama hayi wena mfana wami impela ngiyabonga ukuthi uyaphila. Angiphi imali engango350 mama. Athi ngibonga ukuthi uyaphila mfana wami. Nguthathe lo 350 ke ngiphile ngawo ke la ejele ngoba ngiboshiwe. Angibuza umama athi ibail bathini ngithi mina ibail mama ngeke ngithole njengamanje. Kuseyimanzi phansi.
ngoba nama ithi ngiyikhuluma indaba yebheli enkantolo bakutshela ukuthi enkantolo ngizobaleka ngibole Richards Bay ngengisa-attenda mina manje abakwazi ukunginikeza ibheli ikheli lami likhombe Richards Bay ngiboshwe kude phela Western bathi ngeke ngiyithole ibheli shuthi kumele ngihlaleke ngahlala-ke ngihleli khona lapha ejele ngafunda-ke ejele kuningi mhlawumbe okunye ngisazongitshela abafethu ngafunda-ke ejele usasestokisini lapho angagwetshwa lapho sasestokisini izinto nje zenzeka nje ngisestokisini ngibuka konke nje kwenzeka kusestokisini athini-ke lo uma athi umama usazongibona angiqhubeke nje lokhu esitholana naye efonini kancane kancane yabo kusho ukuthi ngoba phela sisejele-ke amaphoyisa ayangena ayashintshana sibamba namafoni yabo besidukelane nomama emafonini kodwa khona ngisahleli khona yabo kunzima ejele ushukela uyakhokhelwa ubisi liyakhokhelwa umbhedo uyakhokhelwa yonke into iyakhokhelwa ejele ayikho into yamahhala ejele ungabona nje ufike ejele ufica imbhedo ufica yonke into ujele uthi nje uzofika ulale cha kuyakhokhelwa ejele lezo zinto ayikho into yamahhala ejele ungazi uyitshele nje ukuthi uzothola umbhedo nje ejele ufika ulala nje kuqala ispontshini udla ispontshi until abazali bakho bekufakela imali uthenga umbhedo bese kuyimakhana uba nombhedo so nami izimo ezifana nalezo zike zangibamba ekuthenini ngiyaphila kanzima ejele ngalendlela eyisimanga ukuthi bengilala phansi kwi-floor ngilala nje kwi-floor ukulala kwami kwi-floor hayi ukuthi ngoba nakho ngangasona isigebengu noma ngangiyini bengiyi-26 kodwa ngilala kwi-floor phansi kwi-floor ngizasi ukuthini into yomuntu iyawukhulumisa wangitshela ubaba ngene ejele wathi mfana into yesiboshwa iyakhulumisa ungawuthatha ugwayi wesiboshwa ungalala embhedeni wesiboshwa ungakudla ukudla kwesiboshwa ungenzi ukuthi okwesiboshwa isiboshwa nje wena nesiboshwa anizwane ngoba nila phakathi kodwa ungayithathi izinto zesiboshwa ngoba into yesiboshwa iyakhulumisa sifuna ufana ukuze sikuthiwa sekwenzeka ukuthi kuwena sekwenzeka ukuthi kuwena awuyiphathe kahle mfana ngoba uboshiwe hayi ngalalela iphoyisa-ke mina njengomfana la ngithatha lathi ama-26 le ama-28 le ngangilandela ama-26 nami ngahamba nama-26 ngoba phela mina ngiyi-26 ejele lokho angiwufihlile-ke ngisho emagumbini bayazi ukuthi hayi ubratarata lo babumile hawo so wahamba-ke siphila-ke ngibabone nabafethu inombolo wena wayithatha esitokisini inombolo mina ngayithatha esitokisini okay ngayithatha esitokisini mina inombolo la ungafica khona omunye umjida abathi umntungwa waseBay oyigunya uyena umuntu owangiphi inombolo-ke lo ngoba ngafika kuyena ngacela umama ekhaya ngathi ma abafana bangiphethe kabi la abafana babasane bangivuse ekuseni ngabo-3 ma bethi angiyogeza yabo ngisalele njalo umfana ethi angivuke ngiyogeza ngo-3 ngoba nakhe ngimele ageze yena abafana mama ngithi ngibuka i-TV bangishaya ngempama bethi angilale i-TV yarentelwa yabo mama nginawo umbhedo engilala phansi manje uma umbhedo uyakhokhelwa la ejele ngoba ngila ejele manje mama ngicela ningisize kanje athi mama hey wena wathunywa yimi kulobu bugebengu bakho mina ngathi thatha ubugebengu ngifake ekhanda ngikhathele wathi mama hayi sekhathelo yimi athi mama ngikhathelo wemthokozisi kade mfana wami ngase ngubheyila ngufika nasenkantolo ngithi ungaphansi kwesandla somzali imini engizogada yonke into yabo njengamanje sengikhatheleke ndodana wena awuboni ukuthi wenza njani nabo u350 wakho kaRamaphosa ungenile ngathatha lo 350 kaRamaphosa ngathenga insango ngathenga ugwayi ngathenga yonke into efunakalayo la e26 ngoba nami ngangifuna ukuba yi26 ngathi manguthenga ngisa kuleli igunya leli engangilisa kulona lafika igunya lathi angihlale phansi lashuka igunya lathi cha ndoda okusho ukuthi uyakwazi ukusebenza uma ukwazi ukusebenza iCrown usebenza ikantini usebenza iFolish usebenza isibhilivana usebenza ubukhazikhazi negolide konke hayi uyakwazi ndoda ukusebenza ukuthi ungaba isisebenzi awungathi mina uchaphela umalume hawu ngabe ungisizile malume mangaba isisebenzi ngiyafisa uba isisebenzi nami malume mase ngitshela ukuthi hayi ndoda inombolo ke mnandi buhlungu ungayitsheli nje ukuthi uma uthatha inombolo ndoda uzophila kabutsephe noma kanjani ngoba mina ngibona ukuthi uma uthatha inombolo uyakwazi ukuyiphathela into zakho awuphathelwa ezinye insizwa ejele yonke insizwa nje insizwa ikhona ikuthatha inotice uma unenombolo ejele awuthathwa noma kanjani kwaqhubeka-ke ngahlala shuthi ngoba silana-ke wesivili-ke bafethu sihleli lana singalabantu kuthiwa ama-detainee remand asikagwetshwa sisasengabasolo ngoba silana-ke silokhu esidame sisuka la wesivili senkantolo esitenga labo trimati nje inkosi enkantolo engishaya ngabo lokhu engishaya ngabo nje ilokhu ibhizi ithi hayi khona ungahlangene
verification ngenza nanto ekuthiwa informal bail ukuyothethela ibail ukuze uyithole ngihamba ngoyikhulumelela for ibail banqaba na ibail ngathi ngisuka ke ngumhla kwakumhla kabani angisakhumbuli ngoba phela leli cala lide kakhulu ngoba ngathi ngisuka la ngiyakhona enkantolo ngathi mangifika enkantolo afika inkosi enkantolo sesiyothetha icala sebekhona bonke nabantu bekhona sebehlangene ngoba uhlehla kwamacala kwakuthiwa ucomplain akekho i-J88 ayikho ufakazi abuhlangani aqale silinde kancane silokho esibhinisele umuntu kwathi sekuhlangana ufakazi ke sekukonke asinkosi enkantolo ayisingweba ke lapho yawo yathi mayiqala before ingwebe yangibuza ukuthi sengeke ngagwetshwa yini phambilini ngayitshela ukuthi mina hayi cha inkosi enkantolo sengeke ngagwetshwa kodwa ukugwetshwa kwami akubanga iminyaka 10 ngangilokho ngigwetshelwa nje u2 months u3 months inkosi enkantolo u6 months yabo yasithi hayi ngenxa ukuthi kune robbery ehoxile and mina ngithi business robbery izonginikeza u12 years imprisonment 02761 okusho ukuthi lesigwebo sami lesi ngizoshaya ngake ngizobala kabili ngonyaka bale kabili lokho ukuthi ngagcina sengishaya u6 years imprisonment khona ejele ngaphakathi kuningi ke ngisazokutshela khona kwemlaleli lapho ohleli khona ekhaya ukuthi kahle kahle kulo 6 years wami engawushaya ejele ukuphi okuhle nokubi nokumnandi nokurong ngejele ijele liyakhulisa ke ngitshelile ngiqala mbukeni ngathi ijele liyakhulisa ijele futhi liyanciphisa ijele lenza lento oyifunayo uma uyidlova nje kakini ufike nasejele ube yidlova ekhakini uma uhlonipha nasejele uyofika uhloniphe yabo hayi angigweba lapho inkosi enkantolo yanginikeza ke lo 12 years wami ngase ngihamba ke ngiyoqala khona isigwebo sami wesivini